ubuciko une role ethile nezinga elithile emphakathini, right? I role yobuciko ukuhlanganisa abantu, ukududuza abantu. Indlela ubuciko osebenzisa ngayo manje abukho right. So kuzodinga ukuthi ube nezingwevu la kwaZulu Natal ezikhuzayo lento le. Akusinto right. Siyafisa futhi ukuthi nayo nje imindeni eqhamuka kulamaciko ike ibukisise izikhuza izingane zawo. Nayi ithi ingane nathi silokhu siyikhuza uma uyibheka indlela eyenza ngayo izinto ihluke kakhulu manje ngoba siyafisa ukuthi ibe umuntu oyisibonela emphakathini tesifuna ukuyibona kwemanje ukuthi emotivate izingane la endaweni ethatha izicathulo ehambise izinganeni efanele ubuyele esikoleni. Sifisa ukubona into enjengalezo. Uma kukhona into ekhona fanele ukuthi yazi umuntu oyaziyo noma becula manje inkinga sekuyahlambalaziwana kulento leyo yabo. Akusinto entsha le ekuqaleni bebencofana abaculi kodwa ubuzwa ngoba wazi ukuthi uthini but